uNkulunkulu akakulondle kubusise uphile uphumelele igama kuPastor uLithaleni uFleki. Sibheka amabhuku njalo ukuthi inamba uma uyimember echannel ungayisebenzisa kusukela ekuseni 5 ntambama kuphela uyangifonela ungathaphi. Uma ungakashayina ungangifoneli, uma usushayile 5 ntambama futhi ungangifoneli. Ngamasonto noma ungangifonela. So phela ngisesontweni ngaza kwethu. Nangama weekend ngeke too busy but asiza kanje asizakele imthembu lameni baba ngisacela ubuza ukuba izulu linetha akachaze ukuthi izulu lina kakhulu noma lina kancane ngoba ngeke uzobe nomehluko kodwa ke sathu uthile izulu linetha kancane ngoba bezosho ukuthi hayi belinetha kakhulu noma belina kakhulu sizothatha ukuthi izihlambi zemvula yabona. So number 1 ngokujwayelekile lapho uphi izulu kuye kube uPaul uhluma lishaya izihlambi zemvula ngoba lokho ngasho ukuthi ke kungenzeka umuntu ofuna ulindele isimo senhlanhla nesibusiso ukuchuma kokwenzayo nokuhamba ngokuhamba kwesikhathi yabona. Kanti izenzo 14 verse 17 nokho akayenzanga akayikanga ukusifakazela ngokwenza okuhle waninika imvula yasezulwini ngesikhathi izenala egcwalisa inhliziyo zenu ngokuhle nangokujabula. Kanti Leviticus 26 verse 4 ngiyawunika imvula ngesikhathi sayo izwe lithela ukudla kwalo imithi yasendle ithela izithelo zayo. Number 2 kwesinye isikhathi umphupha imvula kuPaul uhluma kuyizihlambi zemvula yabo. Lokho kungakhomba ukuthi kungenzeka usanda kwamukela nje insindiso futhi izono zakho sezihlanziwe noma lezihlanzeka yabona. uIsaiah 45 verse 18 Consani mazulu phezulu amafa athuntulule ukulunga umhlaba uma uvuthuluke kuthelwe ukusindisa kumile nokulunga mina Jehova ngikudalile. Kanti uHosea 10 verse 12 sihlwanyeleni ngokulunga niyakuvuma ngomusa khathani umqhatho wenu sekuyisikhathi sokumfuna Jehova aze afike anise ukulunga phezukweni njengemvula. Number 3 ngokwesintu kumaphupha la izulu ngawo uPaul uhleke amashanje ihlambi zemvula lokhu ngabe khona ukuthi kungenzeka uyagezwa wena futhi uyahlanjululwa kususwa amathunzi noma kususwa ichitho ekade zikhaqile ngokukamoya yabona. Noma ke kufanele wenze i-cleansing. 3 number 4 kuyenzeka futhi umaphupha la izulu bophawu olubi uma lishaya imvula nje enkulu yabona ngoba lokho kungasho ukuthi mhlobo lentela yomzuzu omubosizi ngabe isililo ukulahlekelwa nokufekela kwenhlelo zakho ngenxa yelingo nevivinyo ezinzima ezizayo. Genesis 7 verse 4 ngoba kemva kweinsuku eziyisikhombisa ngiyakunisa imvula emhlabeni insuku ezingama40 nobusuku wama40 ngichithe ebusweni bomhlaba konke okuphilayo engikwenzileyo. Siyabonga besibhala la imvula ihlambi zemvula yabona akwamusa.